umoya ke umoya wenkosi wamthatha uHezekhiya awuthi sandla wambeka entabeni umoya ke umoya wenkosi wamthatha uHezekhiya I bought it and come out. Awufuni. Awuphakama ungitshela. Ngithe phakama. Phakama ukhulume nami. Wena uthanda indaba zabantu. Ubani othanda indaba zabantu? Wena ungenaphi? Ubani othanda? Ubani othanda? Ubani? Ngithanda yini? Indaba zabantu ungenaphi? Ungenaphi? Ngoba wena ukuthi uSofi bekasenza ngcono. Angizwa. Yena uyitshela ukuthi ubani obekathembela bekufuna usizo lwakhe. Ubani obekathembela bekufuna usizo lakaSofi ngoba yes. Angizwa. Uyaphuma la kuye noma uyashaya? Hayi ngiyephi ngoba mntwana yazi ukuthi ngisebenza kanjani wena abatshela yabona ngasho mina ngathi akukho kuyophuma esibelethweni sakaSofi kuphumelela Angeke wenzani? akukho okuyophuma esibelethweni sakaSofi kuphumelela kwayena uSofi ngaqala ngaye ngamvala akho ndoda akho msebenzi akho lutho kumunyama Bavala indoda, bavala umsebenzi, yonke into kaSofi bayivalile. And I don't know who is Sophie here. Ubani uSofi mama? yimi Uwe mama Sofi. Bangaka abantwana bakho? ethi Bonke akuhambi kahle ngithi. akunamuntu osebenzayo Uyabona namhlanje ngoba ufikela kule nkonzo. Uthunywa uNkulunkulu kuzokhishwa zona lezi zinto lezo. Ezaboshwa zabalifindo kwathiwa akukho into ezoba right. Kubantwana bazalwa ubani? uSofi. Nangu uSofi. Bonke abantwana bakhe babafungele ukuthi akusoze kwalunga lutho kubantwana bazalwa ubani? uSofi. Ene nangu umama. Abantwana beni babona badakwa kangaka abanye wafungelwa kwathiwa abantwana bakafikile abasoze bawuthola umshado. Abantwana bakaRebecca abasoze bayithola indoda ngeke baze basebenze nokusebenza. Udinga mina emntanami I specialize ekukhipheni lezi zinto ezikuvalile. Mama Sofi ngizakukhiphela zona namhlanje. Hlala ubukele wena. Yini nayifaka lapha esibelethweni sikaSofi? Nafakani? Kunenyoka. Kunesikhwala Sikuphi? silapha kuSofi akukho nje okulungayo ngibanika indoda ngayikhanda mina ngabanika ibalala bonke kulela khaya Okunye kukhona esibelethweni sikaSofi yini? bagulile ukuthi kunamithi ngafaka imithi uSofi ngamdlisa amagobongo uSofi ngamfaka ibihlalo yazini Ubani wena ofaka amagobonga nobuhlalo empilweni kaSofi? hayi Ngithe ubani? Ngithe ubani? Ubani wena? Ngithe ubani? Ubani? Bamba. So yabona manje. Lento le ifuna ukuthi wena mama ne ungahambi yolwa nabantu. Ngalwi. Ngiyakufundisa mina ungalwi. Angithi so yazazi inkinga. Hlala ngazo. Lento abagadle ngayo izojika yogadla bona. Hlala ngazo. Njengamanje ngiqala ngalo khepani into nimfakeni lo. Nimfakeni. unendoda phela basi wakhelana akukho kulungayo ngimfuna hlala hlele endlini futhi nje yena akazikhohlwa umntwana oyithandela ukuhlala endlini kanti hayi ile ndoda le isoka lakhe ekumele phela hlala ligadile liphakele ubusuku nemini ibina nyathi Leli soka lakhe lifike ebusuku noma lifike emini. lihlala lihleli naye 24/7 mfana uqaka ukuthi mina ngayenza into ezebusuku kuphela ngiyini Uyayizwa ukuthi is a spiritual husband. Anifumene nithi amen.
baningi abantu besilisa abanabafazi bakamoya futhi baningi abafazi abanamadoda akabani akamoya. Hawo. Uthi sisibani Sis. ubani Babuzi. Xa uthi wena wasebenza iminyaka emingaka mina uqhamuka wena nge-2 seconds. shoshani ayikhohlele tena Okay, okay. ngithi naphi Yebo. nenzani isahlezi la nimbeke phi lo mntwana Ngimfanele ebhodleleni, ngalifaka emanzini. nimvalele phi Ngale ebhodleleni, ngalifaka emanzini. phinda futhi umvalele Ebhodleleni, ngalifaka emanzini. bamvalele kuphi ebhodleleni base balithatha lebhodlela bolufaka kuphi emanzini. Yamuzwa ukuthi kude njani in the bottle and they throw the bottle inside the water ngale oil engiyithela okhakhayeni lwakho ngivalele imimoya ingaphindi ibuye. Amen.